Igama lami nguSinegugu kaMkhize, ngiphuma eScott. uNkulunkulu ungenzele isimanga, sengithola umsebenzi omusha. Kodwa indaba yami khona la iqala khona. Ngizothi kwakuyi-27 zikaNovember last year, ngisebenza kwelinye ihhotela eScott. So kube nje ne-misunderstanding. Thuke sengixabana nomphathi waka-finance beze begcine bekhipha isinqumo sokuthi bayangixosha ngaphandle kwento ephathekayo. Okay, kuba yi-29 zikaNovember ngize la ekhaya kwi-prayer line ngibhale kwi-black card yami ukuthi ngibhukhelwe i-hearing. Yini history yela usebenzela khona? Ithi umuntu meke wabizwa i-hearing kwenzakalani? Uyangiqoshwa baba. Alright. Akekho ke waye kwi-hearing wayesengaxoshwa? Yebo baba. Alright. Welcome to IPM. Ngiyabona beshaya ihlombe. Simukela intando kaNkulunkulu over your life. Ngiyabonga kakhulu baba. Wenzi. Hallelujah. Ngiyabona beshaya ihlombe, they don't understand wena ngizwe. Simukela intando kaNkulunkulu. Yebo baba. Sons and daughters, when God bless you, ukaNkulunkulu kubuyela kuNkulunkulu. If uNkulunkulu ngikubusisile, wazi kahle ukuthi everywhere where you go ubusiso uNkulunkulu. ukaNkulunkulu kuyakubani? Bazalwane, ngizokuveza lokho. Ngenza iphutha elikhulu kakhulu, ngawuthola umsebenzi owumuhle kakhulu, kwakufanele ngivele ngizotestify, ngangatestify, ngahlala netestimony. So uNkulunkulu wangidedela-ke kwaba kanjalo. So kwathi nge-6 zikaDisemba sengingenile kwi-hearing, ama-results athi I'm fired. Kanjalo nje, kanjalo nje, bebuhlungu bazalwane umoya wami. Okay, ngi-accepte kudlule, ngihlale ngimtshela ubaba ukuthi hayi baba, isinqumo sesigcine sithe, athi ubaba uNkulunkulu uzokwenzela umusa. Ngilinde ngamukele. Kuthe ngeyi-14 zika-April ngithola umsebenzi omusha. So sengiyasebenza nakhona ngoshefu, kuhle, nesalary yami ithe ukuthi kunala kade ngikho. Wathi ubaba okaNkulunkulu kubuyela kuNkulunkulu. Ngiyalazi iphutha engilenzile, ngilazi kahle iphutha ukuthi angizange ngize ngizobonga. So ukaNkulunkulu kubuyela kuNkulunkulu, which means uNkulunkulu wangidedela, kwaba nje kanjalo. So manje ngithe angiphindanga ngilenza iphutha, ngize ngizobonga futhi. Ngalivuma iphutha lami ngingedwa, ngase ngakhule kaNkulunkulu ngathi ngicela ungiphe second chance ngoba ngiyayazi into engiyenzile. Uma uvuma kuNkulunkulu ukhuluma iqiniso, uyakunika ithuba lesibili, uyathethelela futhi.